Engikuthandayo ngiyadlusha nhliziyo iyazenzela ifuna lo lifunayo ngingenze njani yidle ekuthandayo ngiyadlusha nhliziyo iyazenzela ifuna lo lifunayo ngingenze njani yidle ekuthandayo. Ngiyemhlala endlini ngicinge ngawe ngithathe isiginci sami kolami ngibhale ingoma ngawe nginalothando. Ngiyemhlala endlini ngicinge ngawe ngithathe isiginci sami kolami ngibhale ingoma ngawe nginalothando. Ngithi noma hlala sincane yizasesizwane uthando lwethu lethula konke. Ngithi noma hlala sincane yizasibuye silwe njalo uthando lwethu lethula konke. Mumbo mhlophe wena wasembo, sibe side simajembelezana, sibe side esimaphandla esaphandla benguni bevungama, nzalo kaSambela. Mama, kwesinye isikhathi kungizwisa ubuhlungu ukuthi kunohlobo lezilwanyana nezinyoni esingakwazi ukusifuya, ngokuba amaphikazo mahle kakhulu ayakhazimula ukuthi engagcina endaweni eyodwa. Uma lolu hlobo silindiza likushiya iba khona ingxenye ebuhlungu, kodwa uyakwazi ukusiduduza ukuthi vele bekuyicala ukuvalela endlini indalo kaNkulunkulu enhle kangaka. Engabe uyayiyeka indize ihlobisa izulu nomhlaba ngobuhle bayo, kodwa futhi ukuhamba kwayo kwalobuhle eduze kwakho kuyazwakala ukuthi sekunesikhala ongasophinde wakwazi ukuzivala empilweni yakho, ngokuba uyazi ukuthi lena indalo kaNkulunkulu ebingajwayelekile. Mhlampe konke lokho engikukhulumayo akusho lutho, ngikhulunyiswa ukuthi ngikhumbula umama. Ukwazi insele enkandla mahlatha msele enkandla mahlatha msele enkandla. Yebo ubuhlungu yanhliziyweni yami uma ngithula ngicabanga ngobuye umama nobuhlungu ayibhekane nabo. Ngibuza ubuhlungu yanhliziyweni yami uma ngithula ngicabanga ngobuye umama nobuhlungu ayibhekane nabo. Babafontontela ethi kuse kula mama zikhuthuma esiyomoya uma sefawele wevela kalisinyembezi sesibancane. Babafontontela ethi kuse kula mama zikhuthuma esiyomoya. Uthando lwakho luphela ndiyalwa ngebula inhliziyo ngiyazwela kabi. Uthando lwakho luphela ndiyalwa ngebula inhliziyo ngiyazwela kabi. Ngisho ngikuthanda, njengoba ngikuthanda ngaze ngoba yini. Uthando lwakho luphela ndiyalwa ngephula inhliziyo ngiyazwela kabi. Ngaphandle ndinalo mdlalo zulala sivalele emubheni. Ufana ufana edlalela ngobusaba uthwala. Ndinalo mdlalo sodlala siboshiwe izandla. Ndinalo mdlalo sodlala sivalele emubheni. Ufana nyathelo ufana edlalela ngobusaba uthwala zondo. Uma ngiyabesha ngami. Uma ngiyabesha ngami. Ake ngibingelele kulo lonke izwe obingelelayo uZandla Ezinhle. Umfana kaDuma endaweni yaseMpembe. Bafowethu, namanje ngibuyile, ngithule nayo iciko lami elisha elisihloko esithi Asibancane. Engisebenze kulo ngokukhulu ukuzikhandla bafowethu. Ngicela nje ukuthi ngiguqe eSouth Africa yonke. Ngizocela futhi uxhaso ukuthi niphinde nilalele umculo wami, uzotholakala online lapha ku YouTube channel yethu, Izandla Ezinhle Music. Nakuyo yonke indawo ko Spotify, yonke indawo futhi uzotholakala umculo wethu. Ngithi angiphinde bafowethu ngibonge nje kakhulu i-support eningiphe yona kunyaka odlule kwi-album yathi Ngihlala Nogogo. Namanje ngiphinde ngabuya bafowethu, ngiphethe ukudla okumnandi kakhulu. Ngiyathemba ukuthi nizothokoza. Siyabonga kakhulu.